Papa man. Liyahamba izwe nilaleleni. Papa man, liyahamba izwe nilaleleni. Uthande nalo ngeinhlangano zenu lenza ningaboni noma senibheke wena. Ngoba nokuthanda kakhulu kubula njalo ngesinye isikhathi. Ngoba uphika iqiniso ulibona uthi lamanga ngenxa yothando. Kudala makuwukhetho besivotela ushintsho manje sivotela ukushintsha abazontshontsha masikhipha abadala sifaka abasha kubole konke kusuka phezulu kumongameli kuze kuyofika kumakhansela akhe mangangikholwa phuma ubuke ngaphandle iyodwa imixhaso yakhelwa abantu ayipheli kulokhu kuphela imali kanye neminyaka kuthiwa imali yadliwa manake uyidla kanjani imali umsebenzi ungaphelile ngoba nalenkondla ayiphelile isaqala kudala bekwenzeka kuba umgwaqo onemgodi manje sekuyimgodi enemgwaqo cacisani abantu besidayise nezimoto zabo bethenga amahashi ngoba usuku nosuku bashintsha amathayi imoto ziyafa konje nizozibona kanjani inkinga zaselokishini nasemakhaya ngoba sifinde sinivotele nithatha imigodla yenu niyohlala esilungwini usizi lethu bese niluzwa ngendaba ugogo omdala wakuvotela qabane kodwa masefuna usizo nithakathumela i-email kodwa makuvota ushaya isiphambano nize nimlande ngisho endlini nina nifike nihlule ukwakha amathuba omsebenzi abantu bezizamele bezivulela waba amabhizinisi nihluleke ukubaxhasa phekwa lokho nithatha ugesi 8 hours ibhizinisi livaliwe nithi abaphile kanjani kodwa nikhohlwa ukuthatha intela kubo nina nikwazi ukuhlekisa ngabantu makhankaswa nifike nibagqokisa izikipa nibathembisa imisebenzi nithi abayothembisa abantu abangasebenzi imisebenzi nabo bengasebenzi abanye sifike sibavotele benamandla begodla umlilo bekhuluma kamnandi befuna ushintsho banede bengene ekhundleni befumbathiswa imali bethule du beqaleke manje bechazele thina ade sibathuma ukuthi abayochazela abaphethe ukuthi silambile thina labaholi sebebonile ukuthi vele izwe selihambile ingakho begcwalisa imigodla yabo ontshontshayo usentshontsha kakhulu kuze yena nesizukulwane sakhe bengalambi athatha izingane zakhe ayosifundisa phesheya azakhela amathuba omsebenzi angcono mhlambe yimina engihlulwa yibalo umuntu ohela u30,000 uyithathaphi imali yokufundisa izingane zakhe phesheya noma ngiqonda ukuthi mhlambe yithini esingakwazi ukulondoloza imali ngoba impilo eniphilayo ingaphekwe emholo yenu kanti futhi anikho nasekweletini isimanga babodwa bangidonsela eculeni kubheka nonke nincome ningahlezi ngixeka ekhuluma equmba imali emaphaketheni ethi zimnandi impela izinkondlo zakho Qawe unethalente uzoyimosha ngokushaya uhulumeni uzozilambisa uzoziqhatha nendlala uzoziqhatha nosisi bathi usho luphi usisi ngoba nalenkondlo okhuluma ngayo ngibhalele kumnyameni ugesi awukho amanzi awukho ngisemjondolo ungangitsheli ngendlala ngazala lo sizini namanje ngisososizini yiphi indlala okhuluma ngayo nina nifuna ukunconya noma seniphambuka ngoba nakho ninamandla nalawo mandla enawanikwa yithina ngevoti ngapha impi yabohlanga abanye bathi bakhathele bona manje amaZulu abanye bathi bakhathela amaXhosa andwebile omunye uthi makungaphuma leli event kungangcono le inkulumo ehlukanisa phakathi indle emnyama liyahamba izwe nina nikhathazeke ngokuthi ubani ukhuluma liphi ulimi abamhlophe noma ngabe waseNgilandi noma waseJalimani bakhuluma ulimi olulodwa lemali kanye nomhlaba nina nihlukene nabantu abakwazi ukondla kube kwentombi ekhaya kungadliwe ngisho ngoba nikwazi ukuphakela amanye amazwe ngogesi izwe leli lisebumnyameni nithatha amalahle niwahambise phesheya nani nishoda ngawe ingalekwane papa man liyahamba izwe nilaleleni vele lenkondla izozwakala njengombono wembongi ediniwe elambile ngelinye ilanga yowakho umqondo izwe selihambile noNoah babethu uyahlanya mayethu uYesu zamcolo mase nifuna ivoti nithi do it for Steve Biko do it for Khrizani nisho uKhrizani no Steve Biko laba balwela inkululeko niyayithatha nina nayiphinisela kwabamhlophe lawa ngamaqhawe azabalalezela inkululeko hayi ukuthi nina nebe mhlambe inkingi nathi sumphakathi asadiniwe ngokwenele ulaka lethu saselikhiphele enkundleni zokwexhumana benza njengoba basabi silwa ngama hashtag wagcina nini ukuze isiteleka sikazwe lonke abantu befuna imfuno zabo beshaya itotoyi sekujwayelekile nje ukuthi umphakathi awunawo amanzi sekujwayelekile ukuthi ugesi asinawo sekujwayelekile ukuthi uzofunda uqeda uhlala ekhaya amathuba omsebenzi awekho sekujwayelekile ukuthi imigwaqo nezimbobo sekujwayelekile ukuthi yonke into iyabiza sekujwayelekile ukuthi kunenkohlakala noma sizwa kuthiwa kunendoda efihla imali phansi kwamatrasa sathuki ngoba vele inkohlakala isijwayelekile sekujwayelekile ukuthi siyahlupheka futhi sisazohlupheka nintshontshe naziki ukuthi akukho kungapheli ngelinye ilanga kophela khona lokho kuntshontshwayo kungasekho lutho nezwe selihambile nina nintshontshe
imali abantu bentshontshizwe izwe njani lelo kugwazela yonke into ugwazela ngisho ipasi uziyogwazela ngisho incwadi yekhansela kunendoda yenza ubugebengu ilanga libalele emina abantu bebuka ifike enkantolo iphume phambili iwina lonke icala ebhekene nalo amajaji bathi umsulwa ingalekwane hayi phaphamani liyahamba ize nilaleleni makufika kusasa lomuntu omusha kusuka kukhona umdala ohlomulayo wenza inzuza ngabaswele egameni lokubasiza ebesisiza yena labaholi abanandaba nekusasa lethu kodwa bazoba kanjani nendaba ngoba bazobe bengekho kusasa baqoqobala izikhundla bafuna ukudedela intsha ukuthi iphathe kuthi kuthatha inqumo basuke bezumekile eParliament bazigcine belalele bezwa kuthiwa bebelele abazi balaleleni bekuyi weekend enkulu emva kwe weekend enkulu siphaphamizo selihambile sekuwusizo olukhulu emva kosizo olukhulu inkinga sishintshana ngathi ngoba ingane yakho mayibamba inkunzi ibulala abantu ungalingi uyiphikele ngoba nakhi usizo kuwe ngoba ngenye ilanga iyofa uyoyiswela ongizwayo ke uyangizwa ungangizwa ngeke aphinda ngizwe lenkondla ibiza igama lamuntu isiyothungala nje enenxeba nangu umbhalo ngoKagubela chapter 1 verse 1